Ima-ke wena Silima, ima. Uthini uthi ububambisa ngami? Ufuna ngithini? Ufuna ngiqinisa nje. Kwakutheni pha unganixela wasekuqaleni? Kwakutheni ayifuseke wena, fuseke. Ha. Kwakutheni pha uzonganixela awuyima, uzongilalela-ke, uzongangibhedeli mina. Kwakutheni pha unganixeli ekuqaleni into yobana wena unomuntu wakho because ndakubuza wanixela into yobana wena into yakho nomuntu wakho i-complicated, then ndaphinde ndakubuza still wayey lalela wazongixela into yobana nihlukene naye saqhubeka sajola kamnandi manje ubuyelana lesi sifebe uzongixela amasimba hey fusaka ha Maphela yabona ngihlupha lokhu wena namaXhosa anifuni amaXhosa okunuka sifuna ukushawa vele ufuna ukushawa libuyele kwela ngiyela wena. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza la ngamandla ezulu. So njengoba i-guest yami iseduze kwami kusho khona lokho ukuthi ikhona lento entsha esayisola kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe. So-ke njengoba ela ngiyacabanga ukuthi uzele kona lokho ukuthi ayixazululisise kahle leyo ndaba nomuntu asola ukuthi uyena amenze ukuthi angabi right kubudlelwane bakhe nomuntu wakhe. So-ke asike sizothi ingabe kuzohamba kanjani. Sobona kanjani? Ngempela sinjani? Ngiyaphila nami uma bani? Ngumanqukwe sisi. Uma? Manqukwe. Nqukwe sisi. Nqukwe. Okay, ngumXhosa? Sisi. Oh, okay. Ukhulele kuphi? eBizana sisi. eBizana. So njengoba ula eThekwini usuke eBizana manje noma mhlambe uqashile la noma khona elinye ikhaya lakho ela eThekwini? Khona elinye ikhaya lami la eThekwini sisi. Okay. Ngicela ungiqaleke la uhlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka nihlangane kanjani? Umuntu wami lahlangana naye ngo-2021. Okay. Sahlangana eDrobhen. Fine ke wacela inamba yami ndamnika. Then saqhubeka sathetha sabe sesiyazwana-ke sajola. Ngo-2021 busuvela usula eThekwini? Yeah, bese ngila. Oh, okay. Manje ngokuya kuqhubeka sijola kwa right but ngoku no ndiyasola ukuthi uyangijolela. Oh, is not make sure manje. Excuse me, mhlambe nisanda kuqala ukuhlangana ngoba u2 wathi wena usingle noma wathi ukhona umstress okhona vele? Wangixela ukuthi ukhona umuntu okhona kodwa into yabo i-complicated. Okay, shuthi babe saxabene ngesikhathi eshela wena. Wena ube usingle ngaleso sikhathi noma ube khona umuntu bekhona? La ndangingatsholi mina ngela xesha. Okay. Iziphi nje mhlambe izinto ezikhumbulayo ezinhle esake kwenzela zona umuntu wakho nawe wamenzela zona kubudlelwane benu noba u2? Umuntu wami uyangikhipha birthday yami ngithela ama-present yonke laa nto nje kusibuye iphi kube mnandi. Ubengakhohlwa ama-date abalulekile kunini. All right. So ngabe mhlambe i-relationship isanda kuqala beninakho ukuthi nishintshisane mhlambe ngamafoni noma kuthiwa nishintshisane kodwa nje ube nayo indlela yokungena efonini yakhe nanoma inini mhlambe ubheka izinto thizeni noma kuthiwa awufuni ke into kodwa nje ukuthatha nje ifoni yakho bekhululeka mase kuthiwa ifoni yakhe isezandleni zakho engekho eduze kwakho? Yebo sisi sisanda kuqala kwaku-right nangikwazi ukuthi ngithathe ifoni yakhe angabi nangxaki ndenze yonke into engifuna ukuyenza kodwa ngoku manje kusenzeki. Yo noma nihleli naye mephuma manje ifoni yakhe kuyena yonke laa nto. Okay. Segezana nayo ngena naye bathroom. Ayibo. Manje uke wabuye yini wezokutshela ke ukuthi okay ngiyakhumbula ngichazele ukuthi the time kade saqala i-relationship yethu ube khona umstress ube khona kodwa kuwukuthi asitholani kahle sagejana. Wabuye wazokutshela ukuthi bahlukene sekusele wena kuphela noma bengazi nje azakhulume lutho ephathelene nokuthi aphinde abuye ezokutshela njengokuchazela kwakhe eqaleni ukuthi abekho right ngaleso sikhathi manje ke sekwenzakalani? Wangitshela sisi ukuthi bahlukene ngoba ndamxela into bana andikwazi uba ndijole nomuntu. Oh, okay. So lapho bosuneshow ukuthi wena kuphela. Ninabo abantwana? Cha. Okay. Emndenini wakhe ukhona umuntu ojwayele ukukhulumisana naye nje ukwazi ukuxhumana naye? Yeah, usisi wakhe. Niyakhuluma yonke into. Emndenini wakho yena uyakwazi ukuxhumana nomuntu? Khona usisi wami akhuluma naye. Okay. Abazali bayazi ngani?
Cha. Okay, bekusayinto yini. Alright, so-ke ubambe kanjani-ke ukuthi khona asebhizi nakho-ke manje, muva nje, kwenzekeni? Utholeni noma uzwe ini? Batheni kuwena noma uzibambele kanjani? Ukhona unye umntana owangagokwabo oyoba ngixela into yobana ikhona intombazana amane eyibona ifika pha, but ayisimina. Fine ke, then Ifike endlini yakhe? manje siya pha kokwabo. Oh, okay. Fine, xa ndithatha ifoni yakhe andifumani into, cacile iyadelitha. So yingakho ndithanda uba nindincede. Okay. Ama-calls mhlawumbe akekho umuntu amfonelayo noma mhlawumbe kwathi nje yini oyibambile njengoba sinikeza inamba yakho uyithole kanjani? Kuma-calls khona ndiye ndafumanisa le namba ukuthi okay ifonelwa oko, Okay. but ayiseyivanga. Ayisevanga? I-duration ibijwayele ukuba mngakanani nje mhlawumbe iy'khathi ababejwayele ukuzikhuluma? Hour or 30 minutes, but Yo, ninamba engaseyiviwe, khulunywa idilithwa i-hour. xa kusiza mna, kucacile. Yo, uke wazama uyifonela le namba mhlawumbe uwedwa noma ulindile ukuthi uzufike la kule show? Akhange ndizamise ukuyifonela. Okay. So umnikazi wale namba mayethi vele ngiyathandana-ke nalo muntu ongisola ukuthi ngiyathandana naye and nje futhi kade saqala futhi angiyindawo, uzobe usu-decide ukwenza kanjani? Kuzothanda ukuba nzima ngoba phela nami ndiyamthanda. Okay. Kodwa-ke Okay. sizova phela noGayi uba uthini. Ugcine nini yena ukhuluma naye uGayi? Umtshelile ukuthi uyakusho enje noma umfihlelile? Ngimfihlelile. Okay, kulungile. Thi ngivele ngimlandeke usisi khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Alright sis. Sasithandana. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi uvuka umuntu sasijoyine and angazi shem, angazi. So asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Uma bani? Umadubi. Umbuyazi. Ubuya kuphi? Phethe Madubi. Okay, ukhulele khona. Yes. Usisi ngihleli naye yabathi? Ngiyamazi but angazi noma ngiyamazi noma ngizothi angimazi but ngiyamazi. Ujwayelekile ukuthi bakho? Bakhe? Yes, ujwayelekile. Okay. Muzo kuthiwa isho obizelwe yona ithi obizelwe kuyona ithi umfunani umuntu wami and boom ubona yena. Fika emqondweni wakho. Kufika ukuthi kushuthi uyena ungibizela ukuthi mina ngimfunani umuntu wami. Kanti fanele ithi yena umfunani umuntu wami. Kanti fanele Okay, fine. Umuntu onaye manje uthandane nini naye? I think it's no 7 years manje sithandana. 7 years. Yes. Yo. Okay, no ngiyakuzwa. Nabo abantwana? No, asinabo abantwana but ukhona usendleleni. Osendleleni ozayo? Yes. Okay, ngiyakuzwa. Ngicela umuphi ithuba nje nesikhathi sakho umlalo wethu ufuna ukuthini kuwena? Ayikho inkinga. Ngiyabonga. 10 na 7 years nithandana. Alright. Ngihlangana 2021. Okay, fine. Ngicela ukukhulumisana naye. Oh, so nina 7 years, right? Yebo sina 7 years. Kanjani ngoba phela mina lijole naye wabe sengixela into yobana yena umuntu ebejola naye uyekile naye. Shotha akakutshelanga iqiniso. Akangitshelanga Yes, sike iqiniso. saba nazo inkinga but saphinde sayilungisa njengabantu akade bathandana. Oh, nihlukene then aphinda buyelana. Ngeke ngisho ukuthi besihlukene. Besisalungisa inkinga ebekade ziphakathi kwami naye. Manje ke ubukuphi sonke lesikhathi manje ngihlala naye ungafoni ungenzi lutho ngaze ngacabanga ukuthi yimina ngedwa. Besifonelana kushuthi wena obungazi ukuthi besifonelana. Besibonana futhi kushuthi ubungazi. Kushuthi kuningi kahle kahle ongakwazi ngomuntu othi wena owakho njengoba ngikutshela ukuthi kahle kahle umuntu owami. Nizohlukana ke. Sihlukaneleni. Ihlukanele mina. Akwazi ukuthi mina ngingahlukana nomuntu wami engino 7 years naye. Ngawe. Awukwazi phela ukuthi uba lu7 years ekubeni wena usisho uba izinto zenu zike zabheda ndithi then mina ndajola naye nina naphena buyelana ngoku ndingenaphi kulonto mina. Shuthi uchaza ukuthi mina ngihlukane nobabengani yami. Ayibo ngihlanganaphi? Eyami ingane ikhulu ingenayo ubaba ngawe.
Hayiwe ziningi Uphetheni wena esandleni ephathekayo ozozungitshela ukuthi angihlukane nomuntu wami ngina 7 years naye. Ngoba ndiyamthanda. Phinde nginengane ngaphezulu esendleleni. Ngoba ngiyamthanda ngoba naye uyangithanda izohlukana. Nami uyangithanda. Uzomyeka. Akwazi ngeke ngize ngimyeke. Angeke ngimyekise wena. Neyinkinga besikade sinazo sikwazile ukuyilungisa sadlula kuzona. Nawe sodlula kwena. Nizohlukana. Ngeke ngize ngihlukane naye. Ngeke ngihlukanise uwena naye. Ngoba ngeke ngihlukanise uwena naye. Kuzokwenza njani? Ngizoqhubeka naye. Shuthi wena fanele uhlukane naye. Hayibo. Unenkinga yami yokuthi ngikhona. Hlukana ke naye. Kanjani? Kahle. Ngeze ndiyenze ke mina leyo. Uzoyenza ke. Ngithi uzoyenza ukuthi uhlukane naye. Mawukuthi uyahluleka ukuthi wazi ukuthi mina nami ngikhona. Intombazane ngijwayela kabi. Ngeze ngihlukane nomuntu wami nawe uyamjwayela. Ngenze nje leyo. Ngithi mina uphetheni esandleni ephathekayo ozodala ukuthi mina ngihlukane nomuntu wami. Uhlangana ukuthi niphetheni wena Phuma ke kuyena. Ngiphumelani? Uzophunyiswa yimina nengane lezayo. Uzophunyiswa yimina nengane lezayo. Akwazi. Uzoyikhulisa leyo nja yakho leyo. Ungayibizi ingane yakho. Ungakulinga ingane yami ngenja. Ungakulinga ubiza ingane yami ngenja. Ungakulinga ubiza ingane yami ngenja. Uzokwenzani? Uzobona ukuthi uzokwenzani. Uzobona. Yenza phela sibone. Ngicela ungiyeke. Ikhona indlela ukuthi sikhulumisane. Ngicela ungiyeke. Naye ubhuti wabantu sizwe ngayo ukuthi sithini isitori sakhe. Cause into engiyibambayo la uthe uke wahlala naye and the time kade uhleli naye ubungamboni efona bungaboni enyamalala phambi kwakho kungenzeka ukuthi ubeyobona yena and nothe abakazi bangafonelani befonelana and bebebonana so manje anga-understand la ngicela ninginikezeni imvume ukuthi ngikwazi ukumfonela ngicela ukuzwa ngayo ukuthi kwenzakalani Ngiyabona. ngiyabona cela sifonise Siphinde semzameni futhi because ngazi ukuthi asimtholi. Usemsebenzini yini? Yeah. Okay. Hello? Kunjani? Angiyaphila. Ngiyaphila nami. Awukho Matasa singakhona ukukhuluma? Okwamanje ngisabhizi kodwa akunankinga ngakhuluma. Ngiyabonga. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Sikulalela kuhlelo elithi umfunani umuntu wami ka Black Life TV and nginama guest awu2. Ongibhalelile igama lakhe uthe uNene. Ukhona umuntu owunene oseduze wenhliziyo yakho? Yeah, ngiyamazi uNene. Okay. Umazi kanjani? Umuntu wami. Oh, umuntu wakho. Alright. Ukhona umuntu okuthiwa uzinhle oseduze wenhliziyo yakho? Yeah, ngiyamazi nje. Uzinhle uthe kumina nina 7 years nithandana and uNene uthe nina 4 years nithandana. So balabo bawu2 and ku loudspeaker bayakuzwa and abazwani kahle. So besidinga wena usicacisele esayidini lakho ukuthi isithini story sakho uba umuntu wakho wamampela. Mhlawumbe mangase kusho wena uzoba right. Singikubeka isithombe kahle. Uzinhle sithandane naye iminyaka emide. Kwakhona la sicabana khona. Yabo. Okay. Into nami ngoba ngumuntu wesilisa ngeke ngikwazi ukuhlala ngathi isikhathi eside. Ngabona ukuthi ngcono vele ngibe ngibamba omunye ngala eceleni. How? Okay. So yeah, bekuyinto kanjalo nje. So manje njengoba sesilana ke njengamanje bayadinga ucaciseleke ukuthi uthanda bani phakathi kwabo. Abayizwa leyo ukuthi ungabathanda bobawu2 kanye. Empeleni ngeke ngizohamba nozinhle. Oh, uthanda uzinhle.
Angithanda uzinhle sisuka kude nalomuntu lo. Okay, Uyena ngenxa yokuthi wangifika. neminyaka eminingi uyena umuntu omkhethayo. Uyena umuntu athi sisuka kude nalomuntu lona wangisiza ngathola umsebenzi so kunzima nami lokho kade ngikwenza bengibenza sokudina. Okay, so uthini-ke ngonene-ke yena-ke? Hayi unene hayi usewuxola umntwana omuntu. Yakhona Awumthandi? Njoba ngisho nje sisi ukuthi bengathini bekumuntu engibambisa ngaye. Uzongixolela mayenza lama. ngakwazi ukukhetha nasisi. Uzinhle uthola ingane yami ngeke ngikwazi. Yima-ke wena Silima, yima. Uthini uthi ububambisa ngami? Ufuna ngithini? Ufuna ngiqiniso nje. Kwakutheni pha unganixeli waseqaleni? Kwakutheni ayifuseke wena, fuseke. Ha. Kwakutheni pha uzukanixela awuyima? Uzongilalela-ke, uzongangibhedeli mina. Kwakutheni pha unganixeli eqaleni into yobana wena unomuntu wakho because ndakubuza wanixela into yobana wena into yakho nomuntu wakho i-complicated then ndaphinde ndakubuza still wayey lalela wazongixela into yobana nihlukene naye saqhubeka sajola kamnandi manje ubuyelana lesi sifebe uzongixela amasimba hey fusake ha Maphela abanhlupha lokhu wena namaXhosa anifuni amaXhosa okunuka Ufuna ukushawa vele, ufuna ukushawa libuyele kwelakini. Uzongiyela wena Ufuna ukubuyela kwelakini wena. Unganyeli sokangibhedeli mina uzongangimemeza umuntu osifazane yazi. ngiyamemeza uzokwenzani uzokwenzani Hayi vele ukude angibashayi vele abantu besifazane kodwa ngiyacela ngicela ungangimemeza. Ungangizami futhi ungangizami nje manje ukhetha izinhle over mina ngifuna ukuphuma ngazi la ukuthi ngenze njani ngempilo. ukhetha izinhle over mina kulungile hamba Ngidelela phambi kwamakhamera ngeke. hamba vela ayikho into etheni ibingawe mfana Hayi nawe umhosha. nginayo vele enye indoda engipha imali fuseke Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho bhuti. Bufuna kona lokho angithi bufuna kona. Ubufuna kona. Decide ukwenza njani manje? Ngicela ukuqala ngawe nje. Bhalile kwishow ngoba nakho ukuthi uzama ukulungisa i-relationship yakho nomuntu wakho and then boom. Silala sikhona njengamanje. Mawuthi unomunye umuntu okupha imali usho ngoba nakukwatile or ukhona vele? hayi sisibendisho ukuba ngikwatile Okay, ngiyabuzwa. So, mhlambe uyaphuma kule relationship, ngeke uphinde ubheke emuva noma uzokwenza njani? ngoba sisendemthanda lo mfana kodwa ke andithi uyasho ngokuthi yena ukhetha izinhle over mina ayikho indlela engingenza ngayo kuyanyanzeleka umama niphume nangona kubuhlungu ke kodwa ngizophuma Ngiyakuzwa. Nxese ngendlela uthole ngayo, ngiyazi mhlambe kungenzeka ukuthi ubunakho enhlizweni yakho ukuthi kuzokhethwa wena, but ngathi akuhambanga ngaleyo ndlela. Askizi. But I hope yonke into izodlula. Mbuke lapha ekhaya kuningi, kunamanga phakathi nje, ziningi izinto ezenzakalayo esisuke singahlosile ukuthi zenzeke nathi empilweni zethu, kodwa ke zithuka zenzeka. And mhlambe enye indlela kufanele sikhule ngakhona, mhlambe enye indlela efanele sikhule ngayo angazi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.